Sanibonani bafowethu nodadewethu Nibingelela uNtu wamahlobo. Indaba ehamba phambi kwesimanzonzo. Olingisa indawo kaLilian Nyandeni kwisibaya aphinde abe uMark Magwazi weLockdown odlala kuMzansi Magic. Uthi sondliwa ngumama wakhe ngemali epesheni emva kokuphoqa ungqongqoshe wezamasiko. Bengayithola imali esinxephezelo se-coronavirus. Ubhale lokhu kudabuka ekhasini lakhe la-Twitter. Ezinye indaba futhi esiniphathele zona ezokuthi ligqabule ifindo likaLuth Love. Igama lakhe ngempela uLuthando Sosha no reason igama lakhe kusizwe lokho okusho ku-Instagram Luth Love ethi usebendlule ezihlungeni nasemzimeni ingakho sebehlukene noSizwe but bazoqhubeka baba abangani futhi baba abazali abaqotho ekhuliseni ingane yabo. Enye futhi abatalo kubebuza ukuthi kahle lo 350 coronavirus uthola abantu abanjani. Ama-terms and conditions ashicilele ungqongqoshe uthe kumele kube umuntu ongasebenzi, umuntu ona 18 kuya phezulu, umuntu omhlala se-South Africa noma kube umuntu okufika kodwa obhalisiwe kaSASSA. Okunye futhi qaphela ukuthi umuntu othola imali ya-blue card noma uNSFAS akavumile ukuthi apply. Uma ubhalisa kanje ubhala ukuthi SASSA uWhatsApp kunamba ethi 06 000 123456 noma ubhale kwi-email ethi srd@sassa.gov.za. Imininingwane ile ngaphansi engibhalela ngaphansi. Enye futhi indaba ezogcina simphathe zona ukuthi basine badedelana noma skande online. Igcwama elisha nefeze inyamashela enkundleni zokuxhumana iGrove SA beqhulula amanonabo abadume ngawo. Ifeze bishaya ingoma efana ukuthi uhlanyalami lwalivelelo ngekho igcwama malaviste emanxiweni. Buka na amavideo esokuphathele yona ngamanqapho obekwenzeka. Indaba epheli zobuhlangane futhi ngokuzayo. Siyabonga. Mama Sulizi Kulala nami selungelele umbophelo baba sengifana nomuntu okanilela ekhaya selungelele umbophelo baba uzala kunjani Tiwa kwa kalinda utendala uyakalizo wekutendata kuzomfazwayo. Tiwa kwa kalinda utendala yakalizo